starting with today's music breakfast. Thank you for subscribing. Keep on supporting me. I appreciate it. So, can you please comment on the comment section that should I talk? Should I do captions like the previous videos? If you want me to talk, you can comment on the comment section. If you don't want me to talk, you can still comment on the comment section telling me that it's okay if I can talk or it's not if I talk. Now let's get playing.
bengizona angilanda ngiyophumelela noma ngabe kunesenzo abathanda siyashabalala mina ngilokhu ngicabalaza ngisemphumeleni umunyazi sengathini mina ngiyazi ngizophumelela noma abanye bengizona angilanda ngiyophumelela noma ngabe kunesenzo abathanda siyashabalala noma ngabe kunesenzo abathanda siyashabalala noma ngabe kunesenzo abathanda siyashabalala ngilokhu ngicabalaza ngizophumelela umushele sengathini mina ngiyazi ngizophumelela noma abanye bengizonda anginandaba ngiyophumelela noma ngabe kunesenzo abathanda siyashabalala sengathini mina ngiyazi ngizophumelela